Ngiyabingelela mbukelo khona ekhaya. Njengoba ngicela ukukhulekela sithandaze silungise inkinga zakho. Ngifuna ukukhulekela umuntu othi mina emthandazi akulungi lutho empilweni nami. Kusho ngitokoloshe usuma ngibele ngilamlanga. Khakithi bayafa abantu bakhona. Bafa balandelana, bagula bese bashona basindi. La khaya abantu bakhona badutshulwa. Bayagwazwa. Vele ingozi yeimoto. Akukho ekhaya kulungayo. Mphezulu la khaya uyangena. Sixabana kodwa la ekhaya ayikho into ehamba kahle. La khaya bangifuni. Ekhaya bangifuni. La ngane yokukhona bangifuni. Ayikho into emelungayo, imali kimi ayihlali. Emsebenzini abangifuni. Nangifundiswa isikhundla anginikeze. Ngithenjiswa imali ngicela imali engayitholanga. Ngithenjiswa umshado ngicela engawutholanga. Lotshola kungaphumelelanga. Ngifuna imoto angiyitholi. Njengamanje ngithi yonke le moya sengiyibale nje emadimoni mayikhweshe mayichele njengamanje. Ongakwazi ukuhamba umbukelo khona ekhaya nje manje nomkhulekela sukume ahambe. La ubhlungu khona nje manje ngicela ubambe ubhlungu khona njengamanje. Ubambe ukholelwe uzolunga. Kameni kaJesu ngcwele nombukelo khona ekhaya. Akwazi ukuhamba uhleli wheelchair, ubhlungu isibhobo, ubhlungu ikhanda, amehlo, amahlombe. Usesibhedlela khona usejele njengamanje. Lamandla Nkosi wanikeza wona akamphilisa amkhanyisele egameni likaJesu. Onke amathonga njengamanje ngiyawamema, onke amadlozi mawahlangana nombukelo khona ekhaya. Aphumele le ndeni yokheminyana balele ebusuku ayisuke njengamanje legele phezulu amathayeli ayisuke njengamanje into ebodilosha ngolamlambo. Imoya ebathakathi, imoya emibi mayibile emuva ngithi mayishe egameni leJesu phakade. Amen. Umbukelo khona ekhaya. Kunemali engaphuma ebhenki yababa wakho wasekho emhlabeni, imali zakho emayini ayiphumi. Ayikho elungayo, awuthandwa ngabantu, awushadwa, awulotsholwa, awukwazi ukujabula, awuyazi injabulo. Njengamanje umbukelo wami ngithi njengamanje kholelwa yethemba. Manje bofaka iCV, ngifuna ukukhulekela manje. Njengamanje bamba iCV yakho ngesandla, ilande, faka pause le CV, bamba lento oyifunayo. Nawufuna imali bamba imali nje manje ngifuna imali ekuthanda. Ngikukhulela neinto oyibambile. Nawufuna izinto zakho zibe ziningi phaka amabhizinisi bamba njengamanje. Kameni kaJesu kungcono umbukelo khona ekhaya njengoba ubambe lapho umoya ongcwele afuna kuphumele khona uphethe ama CV akhe njengamanje. Ubambe imoto yakho ufuna imoto zakhe zibe ziningi. Ubambe lento ayithengisako ufuna ithengwe into ayithengisako. Ubambe impahla zakhe Nkosi amakhosi ufuna mhlawumbe luke sithunywe impahla zakhe abamprofita ngazo njengamanje mazingene ngamandla. Nawumbukelo khona ekhaya njengamanje bahlangene nebantwana Nkosi amakhosi ngithi moya ongcwele bahlanganise kube nekuthula benempumela moya ongcwele. Emela ashadwe, emela alotshole, emela umsebenzi, thola umsebenzi. Efuna wakho umuzi, awakho umuzi. Efuna thenga imoto, ayithenge Nkosi yamakhosi. Kube mnandi kube nenjabulo emakhaya. Ngiyakhuleka nje manje bonke Nkosi yamakhosi abuya babuke njengamanje. Makube kuhle kini nonke namhla kungelesine egameni leJesu phakathi. Amen. Ngikholwa nangokukholelwa yonke into izokwenzeka mbukelo khona ekhaya. Wena okholwa njengoThomas kuzokwenzeka njengamanje. Le nto ngithi mayivulo zakho ivale konke okubi egameni laJesu. Ngisayona ngimthandaza ngithi kubanibusise anikhanyisele kodwa Yesu nanto uzophupha uzoyibona impumela lokho uzahamba kahle. Ukubusisa sephethe kuhlala empumalanga. Mthandaza Dlamini. Thank you.